I'm not for sure. Come back. It's all summer day. Lana amaphilisi. Angazi I don't know how to indawo okucabanga ukuthi ngivule. Consider that. Sengabe benzobantu abanzima. Wena umuhle. Ayaphula. Sebenzise ukuthi hey. Ayaphula. Para sesingayizolana. Hayi noma imanje yabona manje ngoba ngiyahamba la umuntu akakholisi. Ngiyalo. Sikile. Fa. Kistu. Easy. Kistu. Elakho dedivele. Yes, feel how good. I'm on my way, I'm dying. How much Kistu? Angidodan. Umuntu lo yakhula lo wesugula into ezingacatshuka. Abantu yile. Seji ngoba wena La yonke indawo. uthathile inyanga yabona kuse kube isweet. Ubona uncle. Enceda yini? Uncle wami uncle vele into zakhe. Izokuza sizakala. Wena thika tu lomphiko. Wangena nesicathulo. Malume. Kumfana. Kushona phansi ngedolo. Indawo yabadala lemfana. Umuntu lapha phandle malume ufuna umuntu le. Hayi, mtshela ngene mfana, mtshela ngene. Akhipha incathulo. Yewu. Mnyama mntanami unefele mnyama yabona ngiyacisha shaya izandla mntanami thokoza vuma udaba lakho sizwe mntanami Ngiyakhola mvuke ngezwe kuhle angazi ukuthi obuhlungu yini hawu vuma mntanami vuma Ngiyavuma vuma mana sekufake ku x-ray yabadala mntanami zoom in zoom out mana sizwe sikhulume Jamison Hunter Strike Gold hey ngifuna i-GT Ivory Pie hamba ne-GT6 hawu mntanami ngibona into ezimnyama zodwa mntanami uthi ngitshedele eduze mntanami ngithi ukubona yasiza njani into zami ngoba ngibona lutho mntanami abadala bathi bona mntanami ugijinywa ngenyoka emnyama lapha esiswini sakho ukuze sikhiphe le nyoka mntanami mntanami abadala bathi kwamele ugobela ungene mntanami akushaya 120 km/h uma qeda lapho mntanami uzazizwe nawe indlela zakho ziyokhana uyosila uyophola vuma mntanami vuma vuma mntanami vuma uyabona manje mntanami ngilandela ngoba abadala bathi I should make it lane ngishayele momosa woza mntanami sengiyakulapha manje ngiyakulapha manje woza mntanami awubambe ithuba lika baba woza mntanami nyama amadlozi sesithethela ngayo amadlozi intondo lemnyama lalela mntanami abadala bathi bona ungashayeli lezi zinto zakho zamadogi style bathi kwamele ubheke entshonalanga le empumalanga uthola umsindo ungvala amehlo ungakhulumi naye
khona. Sendret babulatsho. Hayi mntanami, uyabona abadala awukhangela abantu abadala mabekulapha. Kwamele ubheke empumalanga la. Sukuma mntanami ubheke empumalanga ngale. Sukuma ubheke empumalanga ngale. Ngayishaya imomoza. I will make it lane. Yo, I feel so much better. So ngcono mntana. Ngcono kakhulu. Laphekile impela. Kakhulu amboni namhlanje mayezizwa. Hayo lapha we. Sakubona udubo ke. Abashaka please. Angwaphuzi namhlanje ayiselini laphika. Ngomthanda uhambo. Amphuzi namhlanje mayara bizi yakho lapha. Uhambe uyotesta uphuza amaphilisi. Hey, lo mntwana yababa. Hey, uchillis, lo mntwana yavuthi. Yaphepha umlilo